Manje Mageba njengoba ungibize ngedwa la, ngabe ungibizeleni? Ngabe khona into e-wrong esengiyenzile yini? Cha Skip, ayikho into ongoyenzile la. Into engibizwe lona la. Futhi wena osikhulu. Sebenza ngokuhlukana. Lokho ngiqonda ukuthi nithole iy'ndawo enizoba kuzona. Ngoba lento le funa ukuthi igcwale indawo yonke. Ningami endaweni eyodwa. Mageba, ayikho le nto ongitshela yona manje. Msangano wena ongitshela wona. Skip, sakhuluma nje nami. Skip, ngiyazi ukuthi kunzima ukusebenza lapho wedwa ngenzeka. Ngoba wena losikhuni siwakude nabe sekulula. Kodwa ngiyazi indaba ngenza kanje ngithi sebenzani ngale ndlela engintshelayo usebenzani ngayo. Sikhumbuzo. Shayisa lana sengikhona. Ah, hola hola nje mamba. Ula hamba kanjani? Ah, ngiyalizwa lekhwela futhi uthi wena lo futhi ungikhipha la ngaphakathi. Ya mfethu, nawe uhleli la kini awuphumi usuku lonke. Eh ya futhi bengiphutheke indawo zithini mfethu? Eh, angidlali nimagebe ngibhedela ndoda. Hey, Hayi uthini mama Magebe? kade ngekuyena izolo mfethu ngitshela ukuthi kumele sidayise ngokuhlukana. Ayikho le nto ayishoyo uMageba ngobani manje mfethu? Ngabe sidayisa kanjani mfethu sibabili? Indaba ahlukanise manje. Angimtshelile ukuthi into engeke sikwazi ukuyenza le. Hayi ngeke udlala ngathi ke phela manje uMageba mfethu. Dayisa kanjani manje ngokuhlukana mfethu? Mfethu lo muntu lo uthi ufuna ukubona imali uzodayisa kakhulu ndoda. Oh kodwa singambamba yabo. Sidayisa ngathi siyahlukana kanti thina sihlangene mfethu. Ya iqhinga e-right ke futhi nalelo. Eh mfethu awu imali izoba khona vele nalapho mfethu. Thina nje mase sithi uku-eda ngeyethu imali ukuze ngeke abone uMageba. Hayi mina ngeke ngi-ede ngeyamfana na kuzomele sinyusele imiholo phela bekunjalo. Eh vele phela mina sinyusele umholo. Vele ngoba sombamba ngale nto le mina sinyusele umholo futhi. Awuqondile ngempela lo uchazayo bafana sithenishwe ngani. Unenyawo. Hayi mfethu ave thina sisahamba mfethu. Asikhulume ngayo le nto bese ngaze sifike mfethu. Yini Manje mfethu isikhwama siphi? Cha sikhwama sikhona la njalo sodlula sithathe mfethu Hayi, sangeni. okay. Queen P. Hayi bo Queen P wathula nje manje. Awungichazela phi uyenzelele lento oyenzile. Ngenzeni? Uyenzele nempela lento oyenzile. Ngenzeni? Phela mina ngeke ngize ngigule ukuthi ngenzeni. Queen P umtsheleleni vele usizo. Uthi mina ngidla iphilisi elidayisa uskip. Sandile isizathu sokuthi ngitshela uSifiso ukuthi ngikhathazekile ngawe. Futhi ngiyazi ukuthi leli philisi liyingozi kangakanani. Libulala abantu. Yazini laba abafayo suke belidle njalo. Mina ngilidli-ke njalo. Pho wena usuke udlelani? Mina ngikwazi ukuthi wena usiza abantu. Hhayi le nto yokuthi uhambe udla amaphilisi. Ngoba ngilidla nje mina ngisuke ngicabanga wazi ukusiza abantu as a mentor. Awusuhamba wazabuya ndoda. Ya bese ngibuyile. Ya mfethu. Sambeni sobhusha le staff. Oh futhi singayikhohlwa-ke nje le plan ebesiyiplanile yabo. Yephi manje plan? Ukuthi mfethu umona ufike kuqala ngifike mamuva kanti ukuze ngingabona. Hawu le asambeni siphushe le staff. Okay, ngifuna ukwazi umuntu odayisayo. Uskipha nje olidayisayo uyazi nje. Sobabili siyazi ukuthi akusiyena uSkip olidayisayo. Mina ngifuna lo ophethe uSkip. Yazi lo muntu ofuna umbona ukuthi uyingozi kanjani. Futhi lokho ngeke ukujabulele lokho uma usumbona. Uyingozi. Ila ungena khona-ke wena. Uzohamba uye kulabafana oSkip. Ufike shaya ngathi uzothenga lapha i-drug. Lesami usuthengile bese ubuza uSkipper mayelana nomphathi wakhe ukuthi ukanjani ngoba ngifuna ukumazi lowo mphathi. Mina nawe kumele sisizane ukuze sizomthola umphathi wabo. Khona sizosiza noSkipper nalo mngani wakhe ukuze beqedele u-matric wabo bebuyele esikoleni. Queen B mawubuka wena lento bazoyiyeka yini nokuthi babuyele esikoleni ngoba lento inenyewu. Awuyini manje nawe lokhu brashana nentshebe yakhe iyaluma manje. Queen B awukhohlwe nje intshebe yami. Hayi fa udlale ngerate asidlule lapho. Labafana ngeke kuze kube lula ukuthi bayeke imali isisezandleni zabo. Kodwa mina engizoma ngakho ukuthi ngiyafuna ukumbona umphathi wabo. Queen B ngiyakuzwa kodwa ngizokusiza. Ngizokhuluma nabafana mengibabona. Ngisangakhona. Okay, izothintana. Hola. Correct moja bafethu nganisiza ngani? Ujayi mfethu umele nini la? Ah ngilinde itaxi fethu yala egateway yohlala nosmall wami yabo. Lithini bafethu nabukani ngabe ukuthi ngicabanga into engasile. Azi mfethu asicanga into engasile la mfethu. Yazi ukuthini mfethu mfethu umtshele usimolo wakho mfethu ukuthi ngeke nisakwazi ukuhlangana sekude washonwa kini. Mfethu ayikho leyo nto indaba usho leyo nto. Eh ngiqondile leyo kutshela wona bra wami. Yabo le mali ubuzogibela ngayo mfethu uthathe nje uthenge lento esiyiphethe la mfethu. Ya. Khona esinye istaff esiphethe-ke la mfethu. Kwenza ukuthi ujule nje mfethu yabo. Ungakhohlwa lutho bafo. Anganomphethe ushodi usandeni. Nawe uyasidla le staff lesi. Ah siyaya ke. Sikukhombisa. Hayi hayi ningaleni ngikhombisa leyo nto bavela ngiyifuna. Yazi ukuthini? Oh, nayi taxi iqhamuka, yazi ukuthini nonibona. Akwahle wena, eh wena. Eh mfethu shalishweba ke icustomer mfethu. Eh mfethu lo muntu ngithi ngiyamgoqa ngithi akathi kushoniwe. Duma ubheki wakhe. Ah second mngani. Awe sandile ndoda, hey usaziwa sizweni hey. Sulandele leyo mpahla. Madoda angizile nje ukuzothenga namhlanje. Ngibona umphathi wethu. Utakiwe. Udakiwe ngempela wena. Asitsho ukuthi wena uzothenga kanti awuzile ukuzothenga. Indaba usifuna ukubona umphathi wethu manje. Kunento ebaluleke kabi engifuna ukuyixoxa nayo. Linge nje ningidakele. Manje senze. Ngixhumanisa nomakela. Sithi nje. Hayi umfone. Wangangakuthemba. Nokusibophisa. Amakeva. Azi kunendoda ethi ufuna ukukhuluma nawe la kuyaphuthuma. Sithi njani simlethe kuwena? Ah okay, sokuthola phi? Ah okay. Sure. Ndoda-ke uthi uMageba usikhomba ngala. Singahamba ke. Mageba, ile ndoda-ke bithi ifuna ukubona ngokukhulu ukushesha. Angazi noma singakushiya ukuthi ukukhuluma naye. Ya, ngingahamba. Okay, bangibhemile phela ngithole eyodwa. Skip owash. Hamba nosebenza. Skip, ndoda sikakasebenzi. Samba. Okay, phela ngibhemile ikhanda liyasho. Makebe, kunentombazane ekudingayo la. Manje awusho-ke, leyo ntombazane leyo ibaluleke ngani vele? Makebe, ayikho into ebaluleke ngayo. Kodwa wena ifuna ukubona. Sandile, uma usilongana leyo ibalulekile. Futhi ungichithela isikhathi la. Engikwazi ukuyibona. Uyitshele futhi nayo. Busy kabi mina. Mageba, uma ufuna ukuyibona le ntombazane, ukhulu kabi nje usazokwenzeka. Bye bye Mageba. Hayibo. Ngabe uthini-ke lo manje? Uqonda ukuthi lento ishoyo. Yibona Sandile wena. Yini leyo? Hayi ngiyabonga ukuthi kuphathe kahle izolo. Angila ngaphandle ngilinde wena mfethu. Awukahle awushiya lento oyenzayo lapho mfethu uzobona mina yazi kuyabanda ngaphandle. Ah. Ah okay. Usandile akasafiki othi ngivele ngikufonele. Ya Sandile ukephi? Hawu ngeke useze sengime isikhathi esingaka lana. Okay, ugcina umbonile-ke izolo umphathi kaSkip. Umtshelile ukuthi khona ofuna ukumbona kodwa. Uvumile noma akavumanga? Cha, akavumanga kanjani? Hayi ngeke Sandile ungazongihlanyisa la menza avume ukuthi ngimbone. Ngifuna ukumbona umphathi wokukhipha azongihlanyisa la. Makethe, ngahlala baba, ngahlala la. Awuyini manje, ngabona sesizoba ngitshe wena. Jwanxe. Skhu. No skip. Toto lo nenza la. Ibizo ngani le nenza lana? Angisakwazi manje ukukhuluma. Niyabona kuphela nje yini? Saxolisa Mageba. Xolele. Xolele. Ukuthi lesitendi lesimageba sabekwa yimina la. Lo wayengakazalwa. Kahle kahle. Wayengakazalwa. Kahle. Wawukephi wena ngodlame? Hayi kahle. Wawukephi Kahle. ngodlame? Sesitinja sibekwanga wena. Ayi kahle skipper kahle nje kahle. Udlama ukhona wena. Kahle nje wena. Nama ngingekho nje uyaqamba amanga la. Hawu. Eh uMageba uyangiphikisa. Ngangikhona mina ngodlame Mageba. Impi sasibambile wendoda. Hey. Futhi Mageba kade ngikhalile ngekhanda. Angibhemile ndoda. Ngidinga iphilisi. Ingakho nisakana kanje nibhemile. Nina emini la nifike ngomkanye, imanje nifike ngomkanye. Nginesilima hlahle nina. Ngitheni kunina? Hayi Mageba. Ayimile kanjalo Mageba lento. Lo ngimfice phezulu. Bethi sengiyanyuka ngizokunika izinto zakho Mageba sengiqedile ukudayisa. Ngimfice phezulu enginomunye ushoti. Wathi lo shoti ufuna wena Mageba. Emva kwalokho sakufonela Mageba sakubuza ukuthi ukuphi. Wathi lo shoti asize naye lapho samletha kuwena Mageba. Sahlangana emgwaqweni ehlanganayo. Khona umgwaqane awubona lo phezulu. Eh. Nalo qhamuka ngala. Sahlangana la esenta Mageba sandawonye. Qinisile Sase impela. sahambisana ke Mageba. Geba musu ukudlala ngathi ndoda uyaziba sibhemile ndoda. Kahle kahle nifuna ukungiwisa nina. Nifuna ukubona ngiwile. Hayi ukuthi dlanga ngamageba. Ngempela sibhemile. Asitheni wena amageba. Dayisa fast food. Emva kwalokho abantu abathengi. Wena ungenze njani? Ngeke ungadli. Ungadla ngini? Usudlala ngathi mageba. Sibhemile. Ungazosenze le ma. wena, Ungadlali ngathi ungazosenze Mageba. le. Okay skip hlala phansi. Manje Mageba usho. Lo shoto Sandile ubezothini la kuwena izolo? Wena Mageba usunemfihlo. Maye nina nicabanga manje leyo nto leyo. Njengoba ningibuza manje. Sengicabanga lokho manje. Duma umbhemo la ekhanda. Njengoba the la uSandile. Bezotsho ukuthi intombazane ifuna ungibona. Angiyazi ukuthi uba lo ntombazane. Leyo ntombazane leyo izoba uhlupho uma ngibuka. Indlela achaza ngayo naye. Ngifuna niyithole nobabili ukuthi uba le ntombazane le. Hayi, kulungile Mageba. Ngeke ukuhlule lokho. Sokwenza ngobusho Mageba. Susa Mageba. So ngaletha imali-ke manje bese nihamba niyobheka le ntombazane. Okwami Mageba phelele kula. Phelele leyo nto Mageba. Into yethu sithola nini pho Mageba? Ikhanda liyaduma ndoda kanti wena inkobo ubhemu namageba. Lokho sobe sikhulume nemali futhi ukhathweni. Namageba udlala ngathi. Sibonge Mageba. Yeke into ozoyibonga kuloko. Hey mina mfana sengifike ngabhema-ke hey. Hawu usumqemane njalo. Ah, uBrigadi noSegudu bangibhemisile mfana. Wena mfethu usangiphathi masuhamba. Angikutshelile ngathi asithenishwile la kuBrigadi wanqaba nje Hayi wena. nje phela ngikhathele nami ngcono usubhemile mina ngakobhemi mina. Kusamele ngifake imali yokubhema magebe usincishile imali. Uzophika naloyo. Ngikhathele ngiyafa ngibhemile. Ima manje uMageba njengoba ethi kunentombazane efuna ukumbona futhi usazoshuba ubani loyo? Hayi nami angazi ngalapha. Soke sizwe ukuthi ubani. Hayi ngempela soke sizwe ngoba uthe kusazoshuba futhi hayi kancane. Hayi uma ukuthi kumele wenze njani kumele siyigudluze endleleni. Ewe ndoda Sijwayele kabi. uyadlala phela. Mina ngasho ngathi ngifuna ukuphuma kule nto. Hayi skip musukubhayiza musukuba njalo skip. Le nto esiyiqalile kumele siyimele. Ahlanya nasekuqaleni wakhuluma kanje ngifuna ukuphuma kule nto. Kahle skip Umuntu uzobhadla ejele eshiye umndeni wakhe skip. uyahlanya. Wena wakoyiboni lento le skip. Ngazokuchazela mina lento. Ngazokuthina simane siwufaka. Ayikho into esizoyichaza ngizophuma kule nto mina mfana ngizobona nina nomageba wena. Sanibonani ma-followers ami. Kunephilisi elidayiswa emgaqweni ebengifuna unixwayisa ngalo. Aliphephile linobungozi, ningalithengi emgaqweni. Okungangcono ningamane niye kwadokotela ngoba lona aliphephile impela. Bengifuna ukudlulisa nje lokho kuphela. Ngiyabonga.